esifundelwa nomfundo Msomi sawubona mbukeli. Kanike sokujima usuku namhlanje siyokubhekela izihloko zeindaba esokuthulela zona namhlanje. Lapha yana sizothola udaba oluthi ke sekudutshulwe umlisa ona26. Kanike sokuphinda sibheke udaba oluthi ke mkhulu umehluko wenziwa i-operation siyahlanganyela lapha esikhaweni. Kanike sophinde sithole udaba oluthi ke inhlangano emela abasebenzi bakahulumeni isinikeze umnyango wezempilo umnqamla juqu. Umlisa onaminyaka engama26 usedutshulwe ngendolwane ezinhlamvu eWaterloo enyakatho yedolobha iTheku. And to stay humble ngoba these things esikozwe izinto ezika 5 years and less. Manje exactly manje uma uzohamba ufaka amabhola emakhwapheni amakhwapha ephezulu the day sekuphelile usaba nokubabheka abantu, so you better live that which you grew up living. Abenkampani yonogada ye-Reaction Unit eSouth Africa babika ukuthi ke oshayasibhama badubulela umlisa babaleke ngemoto yiveni kanti ke kuhlongozwa ukuthi lo mlisa ube emataniswa noma ke lo mlisa ube emataniswa nenkampani noma ke nemboni yamatekisi. Abenkampani yonogada ye-Reaction Unit babika ukuthi ke oshayasibhama badubulela umlisa bashaye bachitha ngemoto yiveni kanti ke kuhlongozwa ukuthi lo mlisa ube ingxenye ke noma ube sembonini yamatekisi. Kanike sisibeka la izindaba zanamuhla ebenisifundelwa nomfundo Msomi. Nisebenzile emakhaya.